esigodlweni enyokeni la sobungaza khona ngempela ke umkhosi womhlanga wenzeka nje iminyaka yonke kuyona le nyanga kaMandulo la eduze kwami nginomama esuke sikhulumisane naye ngempela echaza ukuthi usuka kuphi aphinde futhi agqugquzela abazali emakhaya ukuthi abayidedele ingane mazithi ngempela sifuna ukuyohlolwa sifuna ukuya emhlangeni uzosichazela kabanzi namazi azothanda ukwadlulisa kubantu ngoba sike sizwe ngempela ukuthi ke izinga lokuhlunyezwa abantu besifazane liyanyuka nokuthi ke linciphe adlulise nje amazwi njengomama naye njengoba sikhona ke la enyokeni kusonde isikhathi samanje mawami kunjani uyaphila Ngiyaphila njani siyaphila nathi sila enyokeni namhlanje mhlambe ke nje akunikeze kafushane umbukele ekhaya ukuthi umama ubani usuka kuphi umuzwa wakhe ukuthi abe la kuthini ukana mangabe ngempela ubona izintombi zigqaja ngomntombi bazo zigqaja ngobubona zigqaja ngesizwe sonke nje siphelele ngingumama Zulu ngisuka endaweni yaseGoli endaweni yaseVilalisa ukubuka izintombi maziza endaweni yasemhlangeni lokho kuyinjabulo ngoba iyona into eyusiko nathi esikhule ngakho la kugcineka khona umntwana engingakusho ukuthi ukuba intombi kubalekile ngoba kuvikeleka ngisho esimeni sezifo nanokuthi umntwana makakhula uba nolwazi wena mama ukuthi umntana wakho useseyintombi uma umthatha umletha kule ndawo futhi okunye ngicela omama ukuthi abantwana bangabavimbi ukuthi beze ukuzohlolwa ukuhlolwa kwentombi kubalekile and okunye futhi ongithandayo esigodlweni asikhethi lihlanga kuzo zonke nje inhlanga ukuthi abantwana bavumelekile ukuthi bangeza bazohlolwa naloku ukuthi ke kuba khona naloku ukuthi umntwana uthola ukuthi umntwana uyakhula kanti umntwana kunalesi simo sokuthi uyadlwengulwa manje uthola ukuthi umntwana uyasaba ukukhuluma kodwa mayethatha lo libanga lokungena ukuthi abe intombi ehlolwayo yila ukwazi ukuthi umthole khona ukuthi umntwana akasesiyumntwana bese ukwazi ukuthi uthole ukuthi umntwana uselimele manje ngisho ukuthi kubalekile ukuthi abazali babathumela abantwana futhi siyakhala kakhulu ngabantu besifazana abahlukunyezwayo ngoba isizwe sinjena nje kungesimo sabantu besifazana sithi umthetho mawudlale indawo yawo ngabantu besifazana siyabonga kakhulu ngempela kumama ke uthi ke umaZulu bakithi ke lapha yamakeba umzulu ngempela ke ibeka ukuthi bomama lapha emakhaya lokhu sishilo nje uhlelo liqalile ukuthi ke badedelene ngempela kabantwana kusuke kujabulisa kunomama ofisayo ukuthi ngabe nayo ingane yakhe ihamba emhlangeni ihamba yohlola ihamba ke yobhekwa kodwa ngezimo ezithila kusakhona ukwenzeka lokho mangabe ngempela ingane icelela njengomzali kubalekile ukuthi uyidedele ihambe ukubalulekile umama maZulu la ukuthi songekona nje ukuthi ke zemhlangeni songekona nje ukuthi ziyobhekwa kodwa lokho kwenza ukuthi nawe njengomzali siyazi ukuthi manje sekwande kakhulu sokuyintsakavukela umchilo wesidaba ukuthi abantu besifazane bayanyuke abanye ukubezwe kakhulukazi laba sebancane kuyasiza ukuthi usheshe uthole umntwana mangabe ukuthi uyahlukumezeka kodwa ke nje ungayindawo umbukeli kuso lesikhathi samanje Ugubhu Lwami mina ngithatha intambo ngoyiphonsa kuyena bakithi ke umadlovu bathi ke untomzima kuye
ngempela ke siqhubeka nohlelo la sithi ke khona yilo Ugubhu Lwami nje ubona ke njengamanje la ke ngimike no Professor Paul Stephen uqhamuka phesheya kwelwandle. Prof, welcome to South Africa and welcome to the Zulu Kingdom. Thanks. I'm very happy to be here at that beautiful cultural feast from your kingdom of Zululand, no? Yes, and With the rich dance of the Virgins. yeah, but how are we finding this place so far? It's very exciting, no? It's a very rich cultural experience, no? Of your people, and I'm happy to experience that as well. The joy of the young generation, but the whole nation is really celebrating itself, and that is very strong and important for the identity, cultural identity, no? So I'm happy to experience that. You have a very rich cultural tradition of your nation, of Zululand, of the Zulu people. Yesterday I could also meet your king, His Majesty. It was also a nice experience. A very man of great culture and great leadership, no? So that is also important to have a good leadership. No, let us pray and that God bless you, your nation, that your nation really can grow and develop further and becoming stronger. Thank you very much. I hear that you're coming from Italy and Germany, but how did you know about this? How did you find it? Actually, because here my former students, he studied with me in Rome. Okay. And now I came to visit him. No, and he is from this nation, from the Zulu people. And he told me we should go there. Actually, he's working in the seminary in Pretoria, and now I'm also guest lecturer for some weeks. And he said, no, this weekend we have to come here. And we were invited also by one prince. He arranged that we could come. Professor, thank you very much. Thanks a lot. Welcome. It's a pleasure. Thank you. Thanks a lot. That's the Professor Paul Stephen from Germany, but now he's here from Italy. He's a man of two countries. Thank you very much. Siyabonga kakhulu emakhaya udokotela lo ngithi ke professor besikhuluma naye Professor ke uPaul Stephen usuka le uthuzana le Germany kodwa njengoba airline eNingizimu Afrika uze nje usuka ke eItaly. Uyasho ukuthi ke khona kumntwana okhona la wakhona la ebukhosini ke okuyena kazana naye kakhulu ngokuba ukusebenzisana nangokwebandla uphinda beke senkonzweni kakhulu uthi ke cha uyabonga kakhulu ukubona ke nje ubuhle besizwe samaZulu okuyinto enkulu kakhulu nami ke ngasho ukuthi cha bakwethu akazi ekhululekile asiqhubeke nohlelo. Uyabona ukuthi ke ngempela komkhosi womhlanga bungakanani. Ngiyakhumbula ukuthi nangonyaka odlule sasinaba belunga beqhamuka khona le ko Denmark nabako Sweden bake beze khona la ebukhosini bakwaZulu okusho ukuthi into yethu inkulu kakhulu. Siyabonga emakhaya.